Ufica utshela isithwalo sakhe ukuthi masilale nami. Nansi inbox. Sicelo Gasa, ngikhuluma ngomfowethu owangishiyela ibele sazalwa sabababili. Abazali bethu bashone ngengozi yemoto engaqondakali. Wabese eceba wanemali umfowethu uLindani. Kuningi okudidayo ngaye kamuva. Izalele injendlini ngenze njani uma kunjena ngizoyithini le ndaba. Uza nendlebe nasi isigaxa semfihlo nosicelo Gasa. Bamba ke part 1. uLindani ungishiya ngeminyaka ewu5 kanti kunjalo nje waqeda ukuqala yena esikoleni. Wabeke eseyabuya wazohlala iminyaka emithathu ekhaya engawutholi umsebenzi. Nakho ke kuhamba isikhathi uLindani anyamalala ekhaya angaziwe ukuthi ushonephi kube inyanga yonke. Athi uma ebuya ekhaya ngalolo suku abuya ngalo akhe indle encane eyiround ngasendlini yakhe yokulala. Uma bembuza umama benobaba athi wenzela nje ukuthi amathuluzi ahlale khona. Hayi cha, ayekweke ngoba phela kuhle ukuthi kwakhiwe kuphinde kuvuswe ikhaya. Angabikho noyedwa omcabangela ukungcola. Sekuphela isonto abuya uLindani. Nakho namhlanje umama nobaba bazele edolobheni ngeshwa baginqeke nemoto abebehamba ngayo bashone. Thula, thula mthana thula, thula sana thula, thula musa. Lufike nosuku lomngcwabo nangu uLindani wenza izinto ezishaqisayo nezingaqondakali. Kumangala wonke umuntu okhona la ekhaya. Nakho phela sisemangcwabeni sibona ngoLindani ucaphuna inhlabathi yethuna lika mama nelethuna lika baba bengakaqhitshwa. Wonke umuntu axakeke ukuthi hayibo wenzani lona manje. Kuyaqhutsheka kuyaculwa avela asuke lana ahambe azayongena kulendlu yakhe kaRondo engacacile. Ashasha aphume futhi nangebuya futhi usephethe ke manje insizwe eminyama. Afika ithele egodini lika mama nelika baba. Abantu bamangala ukuthi hayi man lo muntu wenzani. Azabizelwe eceleni umalume wami uvalo lwendoda amkhoze ngalento ayenzayo. Avela avuke wolinzima manje ulaka uLindani esola umalume ngokumkhuza ebe yena enza into elungile nefanele. Yena uthi uzama ukuvikela ukuthi umama benobaba bangathwebuleki futhi abantu bangagangi ngabo emathuneni abo. Azathi kunjalo nje akekho noyedwa ozoma endleleni yakhe akafune umuntu ozomnaka uma enza izinto zakhe. Hayi Lindani. Aphoxeke umalume akhetha ukuthula umalume singcwabe siqede. Hayi cha, akabambeki inhlobo uLindani uphithizela kuhle kwezimpethu enyameni esibolile. Uyefana nomuntu ongawuboni inhlobo lomngcwabo wabazali bakhe ngenxa yalesi siphithiphithi asenzayo. Lishona ilanga kuqediwe ke manje konke. Okuqaphelekayo ukuthi akekho ke manje umuntu ofuna ukusala ekhaya ngenxa yokusaba uLindani kanye nalemikhuba lokuyenza phambi kwabantu nokuhlaza nje asevele waphenduka wayibo. Shuthi sisale sobabili ke nobhuti wami sicelo Gasa bengizoshona mina. Ngakusasa ngibiza umfowethu uLindani sihlale phansi sibhekane. Athi kumina nomthandazo dadewethu angithi uyabona ukuthi abazali bethu abasekho. Ususele nami manje. Ngivume ngilangazelele nokuzwa ukuthi ubhekephi lo mbuzo. Aqhubeka athi kusukela namhlanje ke lana ekhaya usuzolalela umthetho wami ngoba yimi esengizonakekela yonke into nginakekele nanawe uqobo. Ngixakeke manje ukuthi uLindani ukhuluma ngani ngoba phela ngimaze uLazaro nje engenamali. Uzobe sithathaphi manje imali akhuluma ngayo nale azonginakekela ngayo mina. Wemadoda lamulani, wemadoda ngenelelani.
Shuthi ngivume konke akusho kimi uLindani ngoba nami ngiyambona ukuthi akasesuye lo yaLindani engimaziyo. Useshintshile. Aqaleke manje uLindani enza izinto ezingaqondakali la ekhaya. Nangu namhlanje ngesikhathi esifanayo nalesi avuke ngasizolo u4 ekseni. Angiqondanga kahle izolo ukuthi ubenzani. Kodwa ngithe namhlanje ngifuna ukubona kahle. Nangu-ke Sicelo Gasa ephuma kurondo wakhe ehlele ngezantsi emathuneni nala ekhaya. Ngiphume nami ngokucophelela, angifuni nakancane kuzwakala ukuthi sengivukile. Aqonde ngqo emathuneni, afika sibhuquze khona. Okay. Uma ngibukisisa unqunu lo muntu. Sekunesikhathi evuka njalo ekseni ngalezi ikhathi. Shuthi usuke eyokwenza yona lemkhuba yakhe. Ngoba kukhona nangolunye usuku engaphuma ngiye endlini encane etoilet eliseduze nawo amathuna ngabo 4 kusemnyamanyana nje. Ngibona umuntu, shuthi ngivele ngicashe ngetoilet, ngifuna ukubona kahle ukuthi ubani manje lo muntu ekseni kangako semathuneni abazali bethu. Sicelo Gasa kwakunguye uLindani. Enza wona lo mkhuba awugila njengamanje. Nakho-ke manje sengiphazanyiswa ukusukuma kwakhe kuleli thuna lokuqala. Ashone kwelesibili elikababa-ke manje afike enze okufanayo azibhuquze futhi nakulo. Angiyikholwa-ke le engiyibonayo. Ngizibuza ukuthi wenzani ngempela lo muntu. Aqede asuke avela asondele ngalapho ngicashe ngakhona. Ngishawe olunye uvalo kungenzeka yini ukuthi uza ngqo la kumina engicashe khona.